Yini okumele ukulindele uphinde ukwenze uma uthola ukugula? Kumele sonke sazi ukuthi kumele senzeni uma sithola ukugula kwegciwane le-corona. I-COVID-19 ingaba ngebekile, ephakathi nendawo noma enzima. I-COVID-19 ebekile ingezwakala njengomkhuhlane omubi. Kungenzeka ukuthi ube nemfiva, kungenzeka ube nokukhwehlela, kungaba buhlungu. Kungenzeka ube nekhanda elibuhlungu. Kungenzeka uzizwe udanile noma ufuna ukukhala. Ungazizwa ukhathele, kodwa uyakwazi ukuhamba wenze nemisebenzi ngaphandle kokuzizwa unephika, uphelelwa ngumoya. Uyakwazi ukulala ubuthongwana, uyakwazi ukuzinakekela. Uyakwazi ukudla nokuphuza, futhi uyakwazi ukukhuluma ngaphandle kokuma ukuze ukhokhe umoya. Uma ngabe izimpawu zakho zibekile, ungakwazi ukuphatha izimpawu ze-COVID-19 usekhaya. Phuza okuthile ukuphungula ubuhlungu kanye nokwehlisa ukukhwehlela. Phuza okuwuketshezi uma womile. Thola ukuphumula kakhulu. Sebenzisa ukuphatha kokutheleleka okuqinile ekhaya lakho. Hlala ekhaya, ungaphumeli ngaphandle izinsuku eziyi-11 ukusukela ngosuku owagula ngalo. Kungenzeka ukuthi usenakho ukutheleleka ngalesi sikhathi. Phinda ubheke izinguquko ezingaba khona. Uma ngabe wena noma omunye umuntu enalokhu, ubunzima bokuphefumula uma ekhuluma, eshukuma noma ephumule, inhliziyo eshaya ngamandla, ubuhlungu esifubeni, esiswini uma ephefumula, imfiva esezingeni eliphezulu, ukudideka, uhudo, cela usizo. Lesi yisimo esiphuthumayo sezokwelashwa. Misa ukutheleleka. Vimbela i-COVID-19. Ezempilo yethu zisezandleni zethu.